njengoba ngila kunentokazi engike ngiyibone nje idlulela ngasekhaya, hayi la ntokazi ithathile inhliziyo yami. Manje inkinga yayo isiyingoduso yomuntu. Imali angikuzwisisi yazi ukuthi uthini. Cela ungiphindela la uthi khona ufisa sisondelane, chaza uthini lo ngisho ngalo. Tudle wentombi yesha wenza abantu ubhuti wabantu yelo bhunu mfana kaMasusa amagambe KSMG sakhe yaseMkhosini Media TV uhlelo umjolo eroundini. Sakhona ke lapho secret location esiphinde sabuya futhi. Khona ke insizwe esibizile khona la ukuthi ke soyibhekela icrush yayo nayo ithi yazivela. Nase ngisixoxiso umbukele ngifuna ukuthi ngisibeke before nje sihambe. Kuyakube khona lento yokuthi uma ngabuza emsebenzini omusha engathi ungaresign aqala emsebenzini obuya kona. Uzokwazi ukuthi lapho umsebenzi uyakubona ube nepeace ngoba ngenzeka ukuthi ungaqasha lo msebenzi uyakubona. Uzobuyela kanjani uma ungarizananga sowushiya ehole? Impela lokuwena ke lungile sike sabe sobheka ukuthi ubani osibhayile uthini kuthini. Sanibonani bafethu, igama uThami Mkhize. Njengoba ngila kunentokazi engike ngiyibone nje idlulela ngasekhaya, bathi igama layo Nomfundo Khoza, hayi la ntokazi ithathile inhliziyo yami. Manje ngithi ake ngithinta abafethu la umjolo waseroundini bangisize ngifinyelele kuyo ngoba hayi sengiyahluleka ukuzibamba. Danko. Qaqile kwethu ubukeli waseMkhosini Media TV sekunjalo ke sengihambe ngafika qathatha Mthamisi. Amanjani my brother? Wethu ngikhola la igama lami ngi-SMG sengihambe ngafika angilenzi kiphutha. One call sengila. Mntaka baba ngitshele wena ukuthi ngibe wayini la. Baba njengoba ngikubizile la mfowethu. Kunento engifisa ukuthi ungisize ngayo kahle kahle. Enginale ntokazi baba. Sure. Ezingiyibona nje mfethu yakhona la ngasekhaya yabona. Manje inkinga yayo isiyingoduso yomuntu. Kodwa ngokwami ngiyafisa ukuthi nami ngisondelane naye. Manje angazi ukuthi ngizofinyelela kanjani kuyo yabona. Ngiyafisa nje ukuyitshela ukuthi hayi kahle kahle mina ngizizwa kanje futhi ngiyafisa ukuthi le ndawo kuyona bese uyayishiya kube ukuthi siyasondelana mina nawe yabona. Ya mana-ke bafumana-ke uma uthi ingoduso yomuntu umjito usaphila or umjito mhlawumbe bahlukanisile kwenzakalani? Hayi umuntu osakhona nje ukuthi empilweni yayo yabona nje. Yeah. Kodwa nje ukuthi isiqhwagana yabona nje. Wena sufika emntweni omuntu yabo uzobeka ukuthi manje uyadelela umuntu ekhipha inkomo yabona nje. Kodwa phela hayi ke ayikho ukuthi into ehlule imizwa uthi inhliziyo ithatha layo. Ya kona ke isiZulu sithi ke idle kuthandayo inhliziyo yayiphakela. Uthanda ukuba likhulu kale yakwethu. Ya. Wethu awusho ngiyangithi mina uma ngabe sizothatha lesi sinqumo sokuthi umuntu osemlanda sikhulume naye, umuntu avule isifuba sakhe mfethu, mhlambe awungitshela mfethu yini ekwenza ukuthi ube interested kangaka kuye, maphi lama goals onawo ngaye, mhlambe sengizona ukuthi ithrowile lengane or ngithi mhlawumbe ingoduso yakhe ngaleyo ndlela. Wena maphi mhlawumbe lama plans onawo noma mhlawumbe nanginazama mhlawumbe ngaphambilini mhlawumbe noma ushawe isikhwele sokuthi mhlawumbe isiziya bayayithatha mhlawumbe wona usayidinga, awungitshela yini le interest yawo ngale? Hayi angathina akuyena mhlawumbe umuntu omusha empilweni yami yabona nto. Umuntu nje engikhule ngimbuka indlela aphila ngayo, umazi ukuthi kahle kahle kupha kuthandana nangakuthandi esinako nje mfethu vele ukukhuluma as umuntu ade sikhula naye ndawonye, but uthe sengikhula kwakhona nayo lento ekhulayo kumina ngaphakathi abona ukuthi hayi lo mntwana lo ngafisa ukuthi abe seduze nami noma kube buhlungu ukuthi uvele wathathwa ngale ndlela athathwe ngayo wasuswa eduze kwami namangifisa ukubona ukuthi bengishawe lento ukuthi manje abosondelene sikhule ndawonye uzothuka mase ngithi yabona. Yeah, isifiso sami nje nami ukuthi hayi ngibe naye eduze kwami mfethu. Ngeke futhi ngithembisa izinto eziningi ngoba manje kuthiwa indoda
ibonakala ngezenzo. Libonakala Ya, izenzo, manje sure. angithandi ukuthi manje lo ngixoxa kakhulu kulo muntu othanda ukwenza yabo le nto leyo. Kodwa ngasho ukuthi hayi ngeke ngilimaze. Mntaka baba, angifuni ukusho amanga, ngiyaqala ukuthi ngihambele isimo esinjengalalesi. Ngiyabonga ukuthi uveze lokho ngoba sisuke sihamba around umuntu osukhuluma ngawo, usukhuluma ngomuntu omaziyo. Ngiyabonga ukuthi uyaveza wonke amacala noma zonke inhlangothi ngalolu daba ukuze naye uzoba into sonke sikwi-same page, ukuze ukuthi khona into eyenzakalayo kube ukuthi sonke siyazi ukuthi kwenzakalayo. Mfowethu, ngithumile-ke iy'mpukane ezihlaza ukuthi zimthathe zimlande uMakhoza afike. Zinto sefikile. Hayi angiyena. Uzizwa unjani mfowethu? Hayi ngijabulile kakhulu baba. Noma ngeke ngazi ukuthi izinto uzoyithatha kanjani kodwa hayi. Umlindi. Hayi, kulungile. Ake sihambe-ke sobheka ukuthi kuzokwenzakalani. Sawubona sisi, uyaphila? Ngiyaphila. Sikhona. Ungasesabi. Igama lami ngu-SMG. Ngiqhamuka kuyasebukhosini Media TV, uhlelo umjolo around. Mhlawumbe ngiyazi ukuthi uzothuka. Uvele uqhamuke la uthi khona amakhamera kwenzeka konke lokho. Ngicela ngakwethusi, akukho kuthini okukhona. Ngicabanga ukuthi ubhuti uyamazi. Hayi akubhuti ngiyamazi. Uyamazi. Mhlawumbe umazi kanjani? Umuntu esikhule naye nje isikhathi esiningi kade siba ndawonye as abantu kade bekhule endaweni eyodwa. Ya. Umkhaya wakho, ulokishi. Angivele ngingalokho ngishona le. Ngiyazi ukuthi sikususe uMatasa lesikuthathe khona kuyale. Umuntu osenza ukuthi sibe la uyena uThando osibizile, othe kunomlayezo omncane afisa ukuthi abe nawo azodlulisa kuwo. Mhlambe ukuthi uthole ukuthi uhlelo lumayelana nani, uzokuthola ekuhambeni kwesikhathi eseshile wena ukuthi wenza ukuthi akubize uthuzela. So Thami mfowethu, kana wethu amnikeza futhi isizathu esimenza ukuthi uMakhoza abe la. Nomfundo. Yebo. Isizathu mina esenza ukuthi ngikubize ube la. Okay, angiqale ngokuthi ngixolise ukuhlasela ngamakhamera ungalindele ungazelele lutho. Isizathu esenza ukuthi ngicela ukuthi ube la ukuthi kunento engifisa ukuyikhipha ngaphakathi. Kade ngangifisa ukuyikhuluma uyibona ukuthi manje usungasekho eduze kwami bese kade sijwayele ukuhlala yabona lento leyo. Manje sengithi hayi. Ngoba bakhona abafuthi abakwazi ukusiza ngalezi zinto ezikanje nami hayi ake ngikhiphe okungaphakathi. Kahle kahle indaba ila. Ekukhuleni kwami nawe sizwana yabona lonto leyo. Kunezinto ebengizigwema ukusho ngoba ngisaba ukuthi zizobulala umngani bethu. Yabona lonto. Uzobulala nobukhelwane since ubulokishi sazana njengalendlela esazana ngayo. Kodwa kahle kahle indaba ila Nomfundo. Ngiyafisa ukuthi ngisondelane nawe. Ngiyazi ukuthi unomuntu wakho yabona. Kodwa ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngizithole sengumuntu wakho. Indaba kanjalo. Hayi ukuthi imali angikuzwisisi yazi ukuthi uthini. Cela ungiphindela la uthi khona ufisa sisondelane, uchaza uthini ngisho njalo because uyangiconfuse. ukuthi manje mangiyibeka ngalendlela leyo ukuthi ngizothi ngiyakuthanda yayibona lonto leyo uzoconfuseka kakhulu. Ngiyazi imibuzo engaseqhamuke lapho ngabaminingi kakhulu yayibona. Ingakho ngibeka ngalendlela ukuthi ngiyafisa ukuthi mina nawe sisondelane. Uma ngokuba ukuthi mhlawumbe kuwena uma ukuthi awufili ngalendlela ofila ngayo, mina engifila ngayo kuba ukuthi izinto ziyazenzakalela siyakwazi ukuthi yabo sikhulume lento imizwa uyikhuleleyo. Angisho ukuthi kodwa kuzoba njalo, ngilindele noma yini yabo, kodwa ngokwami isifiso sami ukuthi hayi ngicela ngisondelele nawe hayi la. Hawu Thami, uyazi ukuthi nje akapheli nenyanga ezitheni kufika abantu ekhaya bezongicela manje wena lokho sokusho manje ukushiswa yini manje because bisikhathi besinesikhathi sonke ukuthi yena uma uthatha khona into kade ufuna ukuyisho ukuthi uyisho kumina ngingakabi kulesi simo engikusona manje. Ngiyazi njengoba kade ngisho ukuthi
Because kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi sizwane ezwe, yabo le nto. Bese mina ngiyakutshela ukuthi ngizizwa kanjani bese kuyabhidlika ingane lethu. Mina bengizama ukuprotecta ubuthina, yabo le nto. Ngifikile kulo mlotsholo wakho lo noma bengingekho right ngako, yabo le nto, kodwa ngale ndlela yokuthi ngisizwana, yabo. Hhayi, ngakufisela inhlanhla wabo kodwa manje ngiyabona ukuthi hhayi ngeke kuthiwa ikhothe engayikhothela kahle, hhayi Manje nami sengikhathele ukuzibamba. into engigida kakhulu ukuthi like namakhamera manje abantu sebezothini like ey'nyangeni ade kufika abantu lesitingi amakhamera, umuntu ozongitshela ukuthi ufuna ukube seduze nami. Kulungile phela lokho kusho ukuthi mina angisabi ngawe, yabo le nto. Amakhamera ngiyazi le nto izofinyelela kuwona wonke umhlaba, yabo le nto. Hhayi ukuthi mhlawumpe akuhloniphi ubuwena, akumhloniphi umyeni wakho, kepha nami ngiyafisa ukuthi kuvele obala ukuthi hhayi no cha, hhayi Mina ngiyaxoxa nje ukuphula ulimi. Siyazi ngiyasiqonda isimo kusona dade. Nawe la ngifuna ukuzwa khona mina ekuthenini qala lokho akushoyo uyakuzwa yini nokuthi uthini wakho umbono ngama-feelings akhe athi unawo kusukela nisangabangani and sekuyabuka ulotsholwa kwenzeka konke lokho. Uthini nge-message akudlulisela yona? Siyakubona ngamakhamera nokunye asekwenzekile ongingakubeka mina engathi mhlawumbe ngikubona njengemizamo yakhe ukuthi akwazi ukufinyelela kwena. Uthini ngama-feelings wakho bafo nje bekhala ukuthi ubekade ifihlile lento shuthi kodwa imudla yena phakathi? Ngiyamuzwa ukuthi uthini, ngiyamuzwa ukuthi uthini, but then ama-feelings akhe like azophela vele yinto yelokhunja le ade ibekile from enhlizweni yakhe engayisho usezoyikhipha manje ngoba sekwenzeke something. Manje mina lo muntu enginaye ngiyamthanda. Manje angeke ngikwazi ukuthi ngithathe ama-feelings akhe ngiphinde futhi ngizobuya sekuzoba into sengizobe ngicabanga kakhulu ukuthi hawu uThami kanje ngibe nginayo umuntu eceleni engimthandayo. Ngiyazi ukuthi sesiside isikhathi lento efuna ukisho but then evinjwa yilezo zinto nalezo. But then manje sengikwi-situation, usengifake i-situation enkulu e-difficult futhi. Mhlawumbe leya period ye-friendship yenu awukaze wena waba nayo mhlawumbe nje i-feeling efana yakhe mhlawumbe? Besiba close ngenye indlela ebuye ibe awkward ngesinye isikhathi, but then ngibuye ngithi mhlawumpe khona into azoyisho ngaleso sikhathi la, hayi futhi yabo bona ukuthi yena hayi urelaxele naye, hayi nami sengiyazirelaxela. Njengoba ngishilo mina ukuthi inhloso yami bengathandi ukuthi bese ngibhidliza lokho sesivele sesinako. Into ebengiyijabulela ukuthi useduze kwami, yabo le nto. Manje awusekho eduze kwami, sengibona ukuthi manje kuyithuba lami ukuthi nami hayi ngikhiphe ongaphakathi ngibhodle, yabo le nto. Ngoba ukube kuya ngami ngabe ngivele nje ngasuka straight ngaya kubazali bakho. Ngiyazi futhi bekuzobe kuwukuthi mhlawumbe nakhona angibahloniphi nokuthi mina ngiyazingabaza ngobudoda bami, yabo le nto. Nakhona ingakho ngithathe lesi sinqumo lesokuthi ngize la, yabo le nto. Bese ngiyakhuluma ngale ndlela engikhuluma ngayo kuze kuwukuthi nama-consequences aqhamukayo, yabo le nto, ngikwazi ukwamela kube khona nobufakazi ukuthi hayi no lo mdida lo hayi qinisile ngale nto ayishoyo. Angisho kabi kumyeni wakho, hhayi ukuthi mhlawumpe ngiyamedelela, hhayi ngiyaxolisa kakhulu kuyena ubaba, kodwa mina ngokwami hhayi ngiyakufisa ntokazi. Asike sinye nje beside umyeni sisi, uthini wena? Beside-ke manje umyeni ngake ngithi manje asekho-ke umyeni, uthini wena? Nangu useyakushela kuThami manje akakafiki umyeni, uthini wena? Bengeke ngize ngibe nenkinga noThami even ukuthi ade siba ndawonye, cause vele into ey'ningi ngaye ngiyazazi and naye futhi into ey'ningi ngami uyazazi, sisuka kude naye, so ayikho into yakhe izobe inkinga ukuthi like isivimbe ukuthi size sibe ndawonye. Mawuthi izinto ey'ningi ngifuna ukuzwa lapho-ke le phathi mawuthi into eziningi uyazazi bafo. Angikholwa ukuthi usho ngaleyo ndlela bafo, kodwa yena usho ukuthi uyangazi ukuthi nguwumuntu othandani, ngiphila kanjani, luphi uhlobo lomuntu wesifazane ufisa ukuba nalo empilweni njengaye nje, yabo le nto. Njengoba esho ukuthi nayo bekhona ukuthi ulindele ukuthi yabo ngikhulume, kodwa yikona ukuthi mina bengisabela ukuthi le nto esesinayo vele izosuke
ngiqebuka yabo. Manje mase kuvele kufika umuntu nje nami engingamazi sezokhipha iy'nkomo kanjalo nje, hhayi nami ngithi hhayi yavuka lo nto esizweni ukuthi Ubekuphi lo muntu nje all along vele uqhamuke Didi ulakhe nini wena uthando lwalo muntu because uthama ube hlaze khona Ubehlezi khona like bese sinesikhathi vele sindawonye ukuthi uThami-ke bengingamtsheli. Bekuyinto ade kuyimfihlo yabo. Yeah. shuthi singasho ukuthi mhlampe ekubeni kwayo imfihlo mhlampe ubusaba ukuthi mina ngase ngihethe mase kuthi uyangitshela. Noma nawe ubuyibona vele nje kade usho ukuthi le nto le ubulindele something enye. Shuthi ubuyibona ukuthi nami ngathi nginawo ukuthi yabo. Yeah, bengeke ngize ngikutshele because vele ngiyazi ukuthi vele ubuna something for mina. So bengeke ngize ngimane ngikutshele ngomunye uguy nawe vele ube mhlampe like njengoba nje usho ukuthi yena vele ufuna ukuba nami. Bengeke ngize ngimane ngikutshele ngomunye umuntu-ke ube vele nawe uyishaya ngami. so shuthi ubambe inyawo ba ngasho kanje ukuthi ubambe inyawo Yeah, singasho na kanjalo ukuthi yabo ubeshaya kancane shayisa konwabi so bafika abaqathayo. Hayi ngasho ukuthi mhlampe umina osuke wanendaba kakhulu wakhohlwa ukufuna inhliziyo yami yabo le nto le. Kodwa njengamanje angifisi ukufaka kakhulu lo mfowethu lo kule nto le yabo. Mina ngila nje ngizozikhulumela mina. Uma ukuthi mhlambe ngiyafisa ukuthi mawuhlezi ekhaya ngelinye ilanga bese uyayicabanga le nto ibe emqondweni ukuthi okay uthe wathi njengoba kuloko okushilo ukuphi mhlampe mase kuwukuthi ngiyathandana naye engakusebenziswa yabo le nto le ngoba mina hayi angifuni ukudlala ngayo kahle. Dala ngangibheki manje create isilwane le nto yabist ebona impezi osuka ebona impezi osuka bani wena urefila kule mpilo uthini yabona impezi osuka mina ngiyasaba mina ngiyasaba phuma nesolution mama ejini unzakalani futhi Yazi nje kwamanje ngisadidekile yabo. Ngisadidekile serious angazi. amthembisi lutho futhi njengoba ngisho ukuthi mina inhloso yami vele ukuthi kufinyelele kuwe. Themba ukuthi nje bakufinyelelile kuwe uzophinde kufinyelela nasenhlizweni yakho. Ngazi ukuthi okay ingqondo kwamanje ingadideka kodwa inhliziyo mhlampe ibe khona indlela yokuyinqoba yabo le nto leyo. So sengishelo ukuthi ingqondo yakho ungakwazi ukukhuluma nayo ngesikhathi sakho ninokabili mhlampe sowulele lapho la ulele khona. Kodwa kusiyaphi noma kuthiwa noma isiphi isikhathi ositholayo uthi igosolo lo bese uyayicabanga indaba yami. Ngiyazi ukuthi mhlampe ngenze ukuthi ibe khona indlela yokuthi uqhamuke nesisombululo. Angijahile impela njengoba ushilo ukuthi ngishaya ngonyawo lonabo namanje ngicela ukuthi ngishaye ngonyawo lonabo ukuze ngincenge inhliziyo yakho ithole isikhathi sokuthi isondelane nabo. Yazwakala. hey bafu uthuleleni bafu kuzokonakala bafu uthulelani afuna thule uthulela yeah so uthini sisi nizokhona ukuthi nixhumane after this mhlambe uzoba nayo feedback uzokwazi ukubuyisela feedback ukuthi ucabanga ukwagcinaphi ngale situation Hayi ngizobuyela again. Yeah, ngizobuyela again. khona ithemba khona inhlansi khona eqhumayo Angeke ngimthembise lutho kwamanje. Angifuna azabe semathembeni kakhulu. Njengoba ngisho nami ukuthi hayi baba athatha isikhathi yabona because manje omunye umuntu akubuza ukuthi hayi manje emotional umuntu khona lo ukuthi emotional umuntu manje athi uqala ukungibona usuyangithanda uthatha isikhathi athi bowuhlaleleni yabo le nto esenzeka manje ke la ngisho ukuthi kahle mina ngifisa ukuthi ayincenge inhliziyo yakhe amazwi ongashoyo bese hambe efinyelele la ngifisa mina ukuthi afinyelele khona ngendlela futhi efanele yabona. Hayi kulungile angiyele kubanikazi babo mfowethu tati ngicela ukuthi ngibonge kakhulu isikhathi sakho ukuthi ukwazi ukuthi ufike mangabe sikucela ukuthi ufike ohlelweni bafo kwazi ukuthi
naye akhiphe usesifubeni sakhe wakumukela kahle sibe sazi ukuthi kunale title eseyikhona manje entsha empilweni yakho awazi ukuthi usilalele waphinde wathembisa futhi uzokwazi ukuthi ubuyele kuyena ubaba. So sixolisela ku Mr bese kwenzeka ke ukuthi ebona ukuthi sike sakuthatha sakuse emahashahasheni sawukhuluma namahashahasheni ngalolu hlobo kodwa ke ngicathi nawe uzo understand ukuthi intombi yashelwa phela. Vele nami yabona ukuthi awaphetha kahle. Ya intombi yashelwa lento enhle abayibonayo shutha akayithathi sisekhona. Angifuni ukuthi content yenzayo bengisezolekelela ubafutha kwathi afuyele kwena lungile kanza kwethu sekasisi ungahamba kahle kwethu. Wish you good luck. Angazi kanjani kodwa I wish you good luck. Danginambala. Ngiyabonga ukungilabela. Right mbukela sebukhosini Media TV sekunjalo ke ngiyagoduka mina sengwenzile umsebenzi njengazo zonke izinsuku ngihlezi ngisho ukuthi mongibiza ngiyasabela ngaso sonke isikhathi mongibiza lokushini ngiyasabela ungitshela athi crush yami la ngiyaziphela ngayo ngenza sure ukuthi ngiyafika kuyona qatha thakho kube kuwena ke ubuyena yena uThabi bakithi hey angifuni ukisho le ndaba kodwa abantu abayeke kuba negwababa hawu for eminyaka dlala intombi ungayishale eseqhalela. Alright kulungile angifuni ukukhuluma ndawo zabantu 0688 267740 usibhalele nje usho ukuthi cha eround nokuthi ngicela nifike bafowethu ngine crush yami engithandayo engisaba ukuyitshela sizokwenza njalo sofika senze njalo yasebukhosini Media TV ngihamba ne production yami cameraman wami izikhathi zokusazoqasha danko.